أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, umdali uyasitshela kuleli vesi ukuthi nguyena umthetheleli wezono. Uyena umamukeli walabo abazisolayo. Kodwa lokho akungenzi ukuthi wena wenze njani, uthathe iadvantage. Ngoba mawuthatha iadvantage nesijeziso sakhe futhi shadidi al-iqab. Nesijeziso sakhe futhi sinjani? Sibuhlungu. Dithaul uyena umnikazi wamandla. Uyena umnikazi wamandla. Allahu akbar. La ilaha illahu. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Yonke into iyogcina kuye, ilayhi al-masir. Yonke into iyogcina kuye. Bafowethu, le video le ngiyenza ngiyibhekise kuhulumeni. Nginethemba, nginesifiso sokuthi le video le engathi ingafika kuhulumeni. Ngikhulumela abantu laba abasemajele. Ngikhulumela abantu laba abayiboshwa noma ababizwa ngama jailbird. Bafowethu, ibhlungu into eyenzeka kubafowethu nodadewethu abasemajele noma abaphuma emajele. Niyazi yini ukuthi imajority noma iningi labantu abasemajele abantu ababoshwe bengenacala. Kodwa ngoba ngenxa yabameli namajaji nabashushisi abangenalo iqiniso, namalunga omndeni namalunga omphakathi angabanga nalo iqiniso, bagcine sebeboshwa labo bantu labo. Ngibe buhlungu kabi ngibona ivideo umjida evela ethi ngicela nje ukuthi angihlanganise nomntanami. Yebo, ngidonsile 2 years ejele ngento engingayenzanga. Wangi-accuse nge-rape ngoba kuwumuntu osondelene nomndeni, esaba ukuthi umndeni uzothini. Wase ngi-accuse nge-rape sibe sithandana. Boshiwe lo mjida almost 2 years. Uphumile. Kodwa elingizwisa ubuhlungu lithi bengingambophisa. Kodwa nje engicelayo ukuthi angivumele ngibe nobudlelwano nomntanami. Angimbophisi, ngifuna sihlangane sikhulise umntanami, umntanami akhuliswe uma wakhe, akhuliswe ubaba wakhe. Nalo-ke igama elibuhlungu isivuma le ntombazane ukuthi cha, akangidlwengulanga. Kodwa ngakukhulunyiswa lokho ngoba ngangisaba umndeni ukuthi umndeni uzothini ngoba lo muntu lona umuntu aka-anti lo ongikhulelisile. Bafowethu, ngikhulumela-ke abantu kabanjalo-ke. Kanye nabo-ke vele ababoshiwe benawo vele amacala. Kodwa igama lithi mangabe belapha ngaphakathi emajele, kunendlela ethize abaqeqeshwa ngayo. Baphuma benamakhono athize ahlukahlukene. Abanye baphuma bengama-bricklayers bekwazi ukwakha. Abanye baphuma bengama-carpenters bekwazi ukusebenza ngeplangwe. Abanye baphuma benza i-upholstery le yamasofa, ukurepair amasofa. Abanye baphuma bengama-plumbers. Yabona? Bafowethu, abanye baphuma bengabadwebi bekwazi ukudweba. Yayibona leyo nto le. Baphuma benama-skills amaningi, benamakhono amaningi. Useyafika lo muntu lo oseshintshile, ongaseyona lento le aboshwa eyiyo.
uyaphuma usephumela ngaphandle akasakwazi ukuthola umsebenzi, kuthi une criminal record, akakwazi ukukhasheka ngoba une criminal record. Aphile kanjani? Nawo umbuzo engiwubuzayo. Angisho ukuthi bebe right ukuthi bagange bayoboshwa, ungangizwa kabi. Nako lokho kuganga lokho mawuthi uyabheka lelizwe leli lakithi sengasakhulumeliki iAfrika yonkana, lelizwe leli lakithi ngikhulumela lelizwe kazi leli lakithi iAzania noma abanye abalazi ngeSouth Africa, uMzansi Afrika. Imisebenzi ayikho, abasiphethe abaholi bethu bangohlohle sabo bagweve nemali bazidla nemndeni yabo, imali ekumele ngabe zisiza imiphakathi yakithi, ekumele ngabe zisiza izwekazi lase-Afrika, bagweve nazo lezo mali lezo kuzuza imindeni yabo kuphela. Angisho ukuthi ngibhebhezela icrime. Icrime ibhebhezelwa abaholi bethu abaseParliament. Bona bakhuluphela intamo zingaka namaqakala angaka. Ingane ziyafunda, mayisiqedile imatric ayikhona ke university. Ephume university ayuthola umsebenzi. Kanti le degree ayiphethe yani, ephume college le diploma ayiphethe yani. Awukho umsebenzi. Nayi indlala ibhokile, bayaqala bayaganga. Okay, sebegangile babanja baboshwa. Nalabo ababoshwe be-innocent, ngisakuphinda lokho. Abantu abaningi, imajority abasemajele, abantu ababoshelwe izinto abangazenzanga. Nangu-ke lo muntu lo uyaphuma, usene-criminal record, akukho la azosebenza khona. Ngibuza-ke mina kuhulumeni, ukuthi mangabe wena hulumeni ungamthembi lo muntu, ngoba njengoba uthi wena akakhona ukukhasheka ngoba wena usuthe une criminal record, ngoba phela ijele wena uhulumeni lakho. Uma ngabe wena uthi une criminal record ingakho ke engeke akhona ukukhasheka, uthi mina ngiwumkhashi, mina ngiyicompany owner, ngimthembe kanjani wena hulumeni ungamthembi, etrainwe uwe lapha ngaphakathi ejele. Anguphindele wena hulumeni lo muntu lo ufike ewunjandini, ewumbulalo ngenanembeza, entshontsha, egqekeza, enza zonke lento ephuma endleleni, ewumdlwenguli. Uyangena la ngaphakathi lo muntu lo, wena umhlalisa 30 years, after 15 years umgweba 30 years, after 15 years lo muntu lo usumfundisile lo muntu lona amakhono ahlukahlukene. Mayesephuma la lo muntu umnika iparulu uthi hayi lo muntu lo uyiphethe kahle, akaphume manje ayengaphandle. Mayesefika ngaphandle akasakhona ukusebenza ngeskill asinikezwe uwe, ngekhono alinikezwe uwe. Uthi manje umuntu ola ngaphandle ongasiwuwe wena hulumeni, umnikazi wefame, umnikazi wekhampani, umnikazi wesitolo, amchashe kanjani lo muntu wena ungamthembi, yena amthembe kanjani? Siyacela kuhulumeni wethu ukuthi asizwele ukuze icrime yehle. Abantu laba asebenama skills, asebenamakhono, abaphuma emajele, uphuma lo muntu ngoba kusho wena uthi useshintshile, useyisidalwa esisha. Manje kungani ke umvalela indlela zakhe zokuthi aqhubele phambili ngaloko kuba kwakhe isidalwa esisha? Ikhono lakhe leli alinikwe uwe lapha ngaphakathi ejele, likhono kumsebenzela. Kungani wena umvalela lokho? Uthini? Uthi akabuyele futhi ayoganga sokwena ezobuyela ejele, ngoba phela njengoba engasebenzi, ukudla kukho endlini, ingane ilambile, unkosikazi ulambile, umndeni ulambile, uzobuyela ayoganga futhi ngoba leli khono lela nalo omnike lona wena ngaphakathi ejele alimsebenzeli. Uzobuyela futhi ayoganga, aboshwe futhi. Siyacela, uyabona nje mina ngiyimi, ngiboshwe mina kwaze kwaba kathathu, ngiboshelwe into ezingekho, into engingazazi. Okay, lokhu kwesithathu-ke hayi ngangimshayile vele umuntu, iqiniso likhona, kodwa ngangimshaye ngoba engigangele.
Kwatholakala ukuthi ubufakazi abutholakali bokuthi uyena ongigangele. Nginabo mina ubufakazi, kodwa lo muntu wayenobufakazi wasaba ukuthi ubufakazi abuveze emaphoyiseni ngoba esaba ukuthi amaphoyisa angeke azomhlala la entanyeni. Wathi Mbatha ngizokubonisa ukuthi nanga umuntu okugangele. Ngambona, ngamtshela lo muntu loyo, ngaye watshela amaphoyisa bathi lethu ubufakazi bokuthi uyogangile. Anginabo ubufakazi. Ngamthela induku-ke mina ngathi kumgidagida kancane ngamshaya. Ngithe sengimshayile mina ngaboshwa mina ngoba ngumshayile ungibonile mangimshaya. Yena mayentshontsha into zami angimbonanga, kodwa yena mangimshaya ungibonile. Ngaboshwa. Yayibona. Mangifika laphana ngenziswa ama-fingerprints. Lama fingerprints la engenziswe wona obvious ePitori. Yiwo lathi sengine criminal record. Angithi mina ngizosebenza kuphi-ke mina-ke njengoba sengine criminal record. Kube bekuyimi engilwela amalungelo ami. Ngenxa yalo hulumeni wakithi ongenalo iqiniso. Uhulumeni wakithi uvuna abantu abasigangelayo, akavuni thina esigangelwayo. La abasigangelayo uyu uhulumeni obavunayo. Uthi masibashaya uzosibopha. Bona bahambe bayosigangela izilongo singababonanga sikhona ukubabophisa. Kodwa once wena wamshaya wena uzokubopha uhulumeni ukuthi wena uma-assaultile umshayile lo muntu. Sengiyaphuma-ke mina njengoba ngitshela ngithi manje ngathathwa mina ama-fingerprints. Angithi yabona. AsePitori angikhona ukuthola umsebenzi. Okay, ngenhlanhla-ke lo muntu ngimshayise ngimdala nomsebenzi sengiwuyekile vele. Yayibona. Sengikhulumela umuntu-ke olwela izinto zakhe esemncane. Akasakhona ukuthola umsebenzi ngoba ubuye ejele. Nalabo ababoshisiwe bengenzanga lutho. Usene criminal record ngoba wagwetshwa phela. Akasakhona manje ukuthola umsebenzi. Uthini uhulumeni? Uthi ababuyele futhi bayoganga. Amantombazane la adenza shoplifting awabuyele futhi ayokwenza le shoplifting. Ngoba uneskill manje lo muntu uyakhona ukuthunga. Uyakhona ukudesigner. Kodwa i-fashion designing company ayikhona ukumkhasha ngoba une-criminal record. Uphuma lapho lo muntu umakhenika, kodwa ikhampani yaka-BM neyaka-Mercedes neyaka-Audi neyaka-Mazda neyaka-Jetta ayikhona ukumkhasha, yaka-VW ayikhona ukumkhasha ngoba une-criminal record. Enze njani? Abuyele futhi ayoganga. Yile nto uhulumeni wakithi asitshela yona leyo. Hayi bafowethu siyacela ukuthi nama-jailbird abantu bakithi mayephuma lapho umuntu esebonakala ukuthi useshintshile, uhulumeni makobe nesibonelelo ambonelela ngaso at least ukuthi ayiqalele ibhizinisi lakhe-ke ngoba phela akakhona ukuqhashwa ayosebenza enkampanini thizeni. Bengithi angidlulise lokho nje bafowethu. Ngiyabonga kakhulu, inkosi yomsinibusise. Amen.